Cela ukunibingelela bazalwane kule nkonzo yasekuseni. I greet you this morning, brethren, to this service. Kimina kuwukumbonga nje uNkulunkulu ukuthi sigcinile wahamba nathi kweze kwaba. To me, it's just wonderful that the Lord has been with us and kept us until this time. Mhlawumbe omunye ngangithatha kalula jwayela, kodwa mina ngibona umusa nje wodwa kaNkulunkulu ukuthi asihole asigcine kuze kube lolu suku lwangesonto kunyaka ka-2025. Now, the person may just take it for granted, but to me, I see it as pure grace that God has kept us and led us all this way until this Sunday, still in the year of 2025. Usuku lwangesonto lolu lokugcina kulonyaka ka-2025. The last Sunday in this year, 2025. Sungaqalaza emuva ukuthi hey, sisukaphi, sesikuphi. Now you can glance back and look at where we've come from throughout this whole year until this day. Inkosi yamgcina, inkosi yamgcina sonke ngomusa wayo kuze kube manje. The Lord has kept you. The Lord has kept me through His grace all this time. Kuphela nje unyaka usaluzwa uthando lukaNkulunkulu enhliziyweni. And the year is drawing to a close, and you still feel that love towards the Lord in your heart. Angazi noma kunjalo thina sonke ukuzwa uthando lwenkosi ngendlela uzwe ngayizolo, namhlanje usalangazelela okungaphezulu. I don't know if all of you experience that love for the Lord, that love which you had in the past, that love which you had yesterday, but today it's as if you're yearning for even more. Noma ngabe uzwe okuningi kangakanani, kodwa uthi cha, namhlanje ngifuna ukuthola isibusiso sanamhlanje. No matter how much blessing you've experienced in the past, but your desire be today, "Lord, would you please bless me for the blessing of today?" Yazi, ngesinye isikhathi kubonakala ngendlela umuntu enza ngayo izinto. And sometimes you see it in the way that a person does things. Angoba phela sikhona isitha, siyangenelela noma kuphi noma ngasikhathi sini. Because let's not deceive ourselves. We've got an enemy. And that enemy comes and he attacks and sometimes enters when you least expect it. Kodwa okuhle, leso sitha esihlaselayo siyabonakala, kuyaqala nje kubonakala ukuthi ayikhona, akusenjengayizolo kusibanibani, intshisekelo ayisenjengakuthanda phambi kwayizolo, yikho sekunje. But the good thing about that is that when the enemy enters, he cannot hide. You see him. It's obvious. And you notice things are not as they used to be, and that fervor and zeal that used to be there has waned. Qaphele ubuvila vila phela ukuze endlini kaNkulunkulu, uvila phela izwi likaNkulunkulu. Watch out when there is a sluggishness and a laziness that creeps in with regards to coming to God's house, to the service, and also with regards to the Word of God. Futhi singaba nezizathu ey'ningi ezizwakalayo. And we can have so many reasons and so many plausible reasons. Qaphela, usathane uthanda zona impela lezo izathu zakho ezingakubamba nezikuvilaphisayo. Hhayi, namhlanje nesikipa nje, hhayi, kusasa noma ngizobona yesonto noma ngizoyibona kuphele lokhu kunxana, kuphele lokhu kulamba, sizingenile isitha. Singene kukho ngezizathu ezinhle ebukeka kahle. And watch out, because the devil loves those plausible reasons that sound so good and they sound so reasonable. You know, I'm just going to skip this one. I'll see you next Sunday. Oh, I can't do this now. I'll do it later. And that's how he comes in so subtly. Kodwa uNkulunkulu engathi angasiza masibuka la siqale khona size sifike la sikhona namhlanje kulolu suku ukuthi sihambe kanjani khona. And may the Lord help us that when we look back at where we come from to where we are now, that we would be able to see how we walk before God. Singathi ngokolimi lwasemalini kwebhizinisi singathi ake sibale istock. So if we use business language, you can say, let's do some stock taking. Singayikhohlisi asesithatha istock. And when we take stock, let's not deceive ourselves, Sibeke izinto njengoba zinjalo. but let's put it exactly as it is. Ngoba uma ngabe kukhona esigodla singafisi ukubona imiphumela ezovela izosikhohlisa. Because if we hide certain things and cover it up, then the outcome also will deceive us and it won't be as it is. Kodwa masiveza konke sithatha amabhuku onke siwabeka la sibuke ukuthi kuhambe kanjani, kulahleke ini, kulahleke kanjani, sizonqoba ukuthi hayi kusasa salenzeke leli phutha elenzeke manje. Ngale kwalokho sokwenza elinye iphutha phezu kwelinye phezu kwelinye phezu kwelinye. But if we do honest stock taking, we put the books there, we go through the figures, and where things went missing and got lost, but we see that's what happened there, that was the reason, and then you can fix that mistake. And then it will be better in the future. But if you don't do it, you repeat one mistake after the other, and it will be a disaster. Okubaluleke kakhulu ukuba sigcine sifike lapho khona khona inkinga sibone ukuthi le inkinga ibangelwe yini yini edala ukuthi kube nje. But it's so important that we get to the root of the problem and see, as we've got this problem, where did it start? What is the actual root of that problem? Asikwazi ukujampa nje seqe nje sicimeze ihlo nje sithi hhayi kube kubonakala cha funakala sibhekane neqiniso inkosi ngishisekele kusukela la uqalela ukonakala. Namhlanje ngithola ngiyabanda, namhlanje ngithola anginalo uthando lukaNkulunkulu, angimshisekeli uNkulunkulu. Ngiyabona ukuthi umonakalo usukaphi. Let's not deceive ourselves. Let's not close an eye to it where we see that there's a problem. But let's realize, yes, I was on fire for the Lord. And then it went along, and then it started getting less and less. Today, I'm cold. So where did it go wrong? Abanye banenkinga lento ukuthi njalo nje bafike balimale endaweni eyodwa, balinyazwe into eyodwa. Ngoba lithi sithi phela ngesiZulu ukubona kanye ukubona kabili. And the problem with some people is it's always the same thing that gets hold of them. It's always the same thing where they stumble because of that thing. Always the same thing. They always get to that point and then they fail there. Even though in isiZulu there's a saying that says, in English you would say, once bitten, twice shy. Awukwazi ukuthi ngalokhu walimala intweni eyodwa, ngalokhu walinyazwa inyoka eyodwa enesihlungu ifuna ukubulala, mhlawumbe usinde nje, sithi ngenkosi isikelele, usinde nje, ngazi ushwele wenkosi ngenye indlela ngale kwalokho uzofa izophela indaba yakho. How come? It's always the same thing. It's always the same snake that comes and bites you. Maybe it bit you, and then you realize that snake is dangerous, I should be careful. And it's, you say, it's just by grace, by the skin of your teeth, that you escaped. But now, it's the same thing that can also gets hold of you again. Awukwazi ukulunywa inyoka, mhlawumbe inyoka eyodwa noma uhlobo olulodwa likuluma endaweni efanayo. Uma kunjalo kuchaza ukuthi awunandaba, awunaki, awuzimisele futhi. How can you be bitten by that serpent and by that snake twice? Even the same type of snake and even at the same place. Well, if that's the case, you are just careless and you don't care what you are doing. Ake sibuke, nithathe impilo yakho, ngithathe impilo yami, sibuke la sisuka khona, simkhonze kanjani uNkulunkulu. And let's look now at our lives, there where we started and where we are now. How have we served the Lord? Awungenanga ukuvila enhliziyweni, akugcinanga enhliziyweni, ngisho emzimbeni izinto bekumele uzenze awuzenzanga. Didn't laziness come in into your body and into what you were doing, and not just into your body, then into all the different things that you are doing? There's laziness and sluggishness involved. Cabangile lapho singena enkonzweni, lapho nalabo bengena enkonzweni, athi ha, uNkulunkulu ezulwini phethe ibhuku lakhe, uyamaka nje ubani ukhona, ubani ukhona, ubani ukhona. And as you were coming into the service, into the auditorium, I looked, and then I thought, as we are coming into the service, God has got his book, and there he's marking, yes, so-and-so is here, that person is here, oh yes, that one is here as well. Futhi uma ekhona, ukhona ngenhliziyo yakhe yonke, ulambile, ulambele izwi kaNkulunkulu, ufuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uyikuphi amphathele khona kulolu suku lwanamhlanje. And as that person has come in, they're not just here physically, but they're here with their whole heart. And they've got a hunger for the Word of God, yearning to hear God's Word, yearning to hear what God wants to say to them. Noma sengenile unomthandazo enhliziyweni, Nkosi ngivikele, engikufikele la, engikuzele la, angungangilahlekeli, angikuthole njengoba kunjalo. And as one comes in, there's a prayer on one's heart and say, Oh Lord, would you protect me from losing out on anything that you have for me for this day? Yikho uma singena sithandaza akusiyo umkhuba, kodwa ukunxusa uNkulunkulu ngoba uSathane engakurobha usuhleli phakathi enkonzweni uthi uzolalela izwi lenkosi. And that's why one should pray, not just out of habit, because right here, having come in, the devil can rob you of that which God has got in store. Sathane akakufuni lokho okwenzakalayo. Satan doesn't want that which is happening. Sathane akafuni ukuthi uhlezi lapha ulalela izwi lenkosi. Satan doesn't want it that you sit here listening attentively to God's word. Yikho ubona abaningi besakazeke ey'ndaweni abasakazeke kuzona, abanandaba noNkulunkulu, kodwa wena nami besisenenhlanhla sithi uNkulunkulu ungasedluli, siphe okwanamhlanje. And that's why there are so many people scattered all over, not caring about God's word, but God has brought you and me here into his house. So let us pray and say, Lord, grant me an ear to hear what you are saying to me. Futhi thina uNkulunkulu asigcinile emseni wakhe lapha emishini basiza abantu, sidonse siphikelele ngomsa wenkosi, sibheke phambili, singaqalazi emuva. And as God has kept us here at the mission, KwaSizabantu, that we will forge forward, that we will go on with confidence, serving the Lord, not glancing back and not turning back. Izwi lenkosi lithi obambelele obeka isandla egejeni aqalaze emuva kofanele umbuso kaNkulunkulu. God's word says the one who puts his hand to the plow and then looks back, that person is not fit for the kingdom of heaven. Bekumele ukuthi masikholwa sikholelwane, sikholele ukuthi sibone inkosi, sibe nayo, sithokoze nayo ingunaphakade lonke. We need to know we are believing and we put our faith in the Lord that we may one day see him as he is, serving him. Futhi masinikela kuyena sizitshele ukuthi indlela iya phambili, ayikho ebuyele emuva. And let's tell ourselves there's only one way, and that way goes forward. There's no way back. Akukho uqalaza ezweni. There's no turning back and glancing at the world, Akuqalaze emhlabeni ukuthi umhlaba uphatheleni, not looking back to the world and say, what has the world got to offer? Kodwa enhliziyweni zethu bekumele kube khona lokhu ukuthi Nkosi wena wedwa sikhonza wena asinakubuyela emuva. But in our heart it should be, oh Lord, you are the only one that we want to serve and follow. And we want to follow you, not go back. Inhliziyo yami uthando lwami enginalo Nkosi ngolwakho nje kuphela ney'nto zakho angimiselanga ukuqalaza emuva nokubheka emuva noma ngabe kubizani. Lord, my heart and all my love belongs to you only. I don't ever want to go back. Noma ngabe kubiza igazi lakho noma ngabe kubiza noma ngabe kubiza umndeni wakho kubiza iy'hlobo zakho ungasala ube wedwa uyikhonze inkosi ngoba yilokho okukhulu empilweni yakho. And then you say, no turning back, no turning back, no matter what the cost may be, whether it costs me my life, whether it costs me my family, whatever it may cost, no turning back. Ukumthanda uJesu bekumele kube yinto engenambandela uvuke ekuseni nje uyazi ukuthi mina ngingowenkosi angisiyona angisiyena owalelizwe. If you serve the Lord, there should be no holding you back. You need to wake up in the morning and say, Lord, my life and everything of me belongs to you. Uma kukhona amaphutha enzakele ngithi Nkosi Jesu ngisize kusukela manje angiqalaze emuva ngiya phambili. But if you have made mistakes, then say, Lord, please be merciful to me. I make it right, and then I go forward, but I won't turn back. Sonke ake sibe nalo mdlandla nalesi sibindi sokumkhonza uJesu ngaphandle kwama-reservation athile cha sifuna ukuyikhonza nje inkosi ngokupheleleyo. And let's have this determination that we will serve the Lord without any reservation. Ngabe wena uyamangala ukuthi hawu impilo yami iba phansi phezulu nje phansi phezulu nje namhlanje ngiyahleka namhlanje ngiyamthanda uJesu kusasa sekumnyama ngazi kwenziwe yini asop sathane useduze kwakho ukuphupha lokhu bekungamele ukuthi kulahlekele. And maybe you don't know. Why is your life such a roller coaster ride? Up the one day, down the next day, happy, sad. Watch out. The devil is close to getting hold of you. Watch out and make that right, which is wrong. Futhi simisele ngokukhula emseni kaNkulunkulu usenkonzweni. And be determined that you would grow in the grace of the Lord as you are in the service. Nalokuthi siyaqonda ukuthi sidinga kangakanani uba sibe semthandazweni sithandaze sithandazele ukuphila kwethu uyithandazele cela uNkulunkulu ukuthi akusize uqhubekele phambili. And you see in what deep prayer you need to be and say, oh Lord, help me. When you pray for yourself, help me, Lord, to make progress in my life. Sikhulume ngokuthi sithathe impilo yethu yalonyaka sibuke ukuthi sihambe kanjani kumele sithole iqiniso langempela kubona ukuthi konakelephi sibize ochwepheshe abasencoko ukuthi hayi silahlekela ibani lungisani lokhu nalokhu nalokhu zokulungisa into. And we said we need to take stock of our lives. Let's see how did we walk before the Lord, and we need to call in the experts to help us where things have gone wrong, and we explain to them and they help us and say this and that is what you need to do. Awukwazi ukuhamba emaphutheni owenziwa ngishilo ngaphambili emaphutheni owenzile awukwazi ukuthi utholakale uphansi kunangonyaka odlule cha khona lapho ilahla khona ukhona lapho ucashela khona uJesu. You cannot continue into the next year still being down spiritually. No, there's somewhere where you've lost the Lord Jesus and you need to find out what it is. Ngalezi nsuku sizwe kakhulu ngendaba yomntwana ukuzalwa kaJesu. In these days, we've heard so much about the birth of this Christ child. Awu isimanga sengane. What an amazing child. Isimanga sesibonelo. What an amazing example. Umuntu mayefuna ukuxhumana noNkulunkulu ukuthi kumele senze njani. And if you want to make contact with God and have fellowship with Him, what do you need to do? Sizwile okuningi ukuthi abantu abaningi babebhekile insindiso inkululeko kaIsrayeli. And we've heard how people look forward to the salvation and the deliverance of Israel. Nokufika kwakhe uJesu abaningi nje babona inkululeko bona njengamaJuda sakhululeka nangumkhululi wethu ozosikhulula encindezeni yamaRoma. And when Jesus was born, many believed that to be now their deliverance, even from the rulership of Rome. Nokufika kwakhe babebona ukuthi nje ufikele bona nje phela isizwe kusho ukuthi uzolekelela bona efike inkululeko emaJudeni. And they saw it in this light that he has come to set them free from the yoke of the Romans to them as the Jews, and he's come to set them free. Kanti indaba cha wangesiyona yabo kuphela injabulo le inkazimulo le yabantu bonke izizwe zonke umhlaba wonke. But no, it wasn't only for them. That joy, that glory was not just for the Jews, it was for all of mankind. Ngisho negama lakhe igama likaJesu akulona igama lomndeni akulona igama elalaziwa noma lali ayekhona amanye amagama ngaphambi kwakhe kodwa kulona igama elalilaziwa kakhulu kuleli. And even his name wasn't just a family name that he was mentioned after family. In his family, that wasn't a known name. Igama lakhe igama lomsindisi. His name means Savior, igama lomkhululi, the deliverer, igama angazi elisindisayo, the name that means the Redeemer, he who saves. That does. Babelindele ukuthi aqanjwe ngenye indlela kodwa nali igama elakhethwa uNkulunkulu. They had thought maybe he would be named something else, with a different name, but this was the name that God chose for him. Igama lomvangeli igama lomsindisi igama esizakala ngalo. The name of the Savior, the Redeemer, the name through which we are saved. Igama kumele sibe namahloni ngalo. The name of which we should have no Igama kumele sinamathelise nalo. that we should hold on to. Igama kumele sihlanganise nalo. We should cling to it and be united to that name. Igama linqoba lisinqobelayo masihlangene nalo nakanjani khona unqoba. And that name that gives us the victory, if we hold on to that name, we will be more than victorious. Igama likaJesu lisimangaliso okumahlangene naye sahlangana nalo asikwazi ukufana njengezolo. What an amazing name. If we meet up with that name, if we hold on to that name, how can we be the same as we've been before? Uma sihlangana nomsindisi onguJesu asoze safana ayisoze safana impilo zethu kuyoba khona uguquko njalo njalo njalo. If we've met with the Lord Jesus, surely our names cannot, our lives cannot continue as they were before. They will be transformed. Bathiwa mqambeni igama mnikeni igama elithi uJesu ngoba uye ozosindisa abantu ezonweni zabo. You should call his name Jesus, for he will save his people from their sin. Bengamele ukuthi thina esikholwa uye nesinikele kuyena sizinyeze. Hit them out. And it shouldn't be that we have given our lives to him, and that if we are led by him, that we are looked, that we just live lives that are looked down upon. Bekumele ukuba siqhaje njengabantwana bakaNkulunkulu ngoba angiqondi amazi noma siyaqonda yini ukuphila esikufumanayo kule ndodana yomuntu. We should be bold. We should know that we are children of God. We are followers of the Lord Jesus Christ, and we ought to be confident and bold in that state. Yini ube namahloni? Yini kwangathi kungena enyangeni mase kuqhamuka kubizwa umuntu ikholwa uyasaba ukuqhamuka obala uyasaba ukuvela obala. Why are you ashamed stand up as a Christian, you're afraid to come out into the open. UJesu uthi lo namahloni ngami, nami ngizoba namahloni ngayo. Jesus said, "He who is ashamed of me, I will be ashamed of him." Lalela la, ngeke sifane nezwe, ngeke sifane nabasezulu. Bana abasha, ngeke abasha abakholwa uJesu bafana nabanye. Abanye bezwe ngendaba abakahlangani noJesu. Listen here. We can never be the same as the world and be conformed to the world. You young people, how can you be the same as the world? You see other people that call themselves Christians, but they've only heard about it, they've never met with Jesus. UJesu wasithanda, ewuthando lakho olukhulu kangaka, wasithanda, wasithumela imvuselelo nempilo esiyiphilayo yemvuselelo. Singafana kanjani nabanye abantu na? Jesus loved us. He gave us revival. And if we've been revived, how can we be like other people? Usikhombisile ukuthi kumele siphile kanjani, abantu abasha kumele baphile kanjani, iy'nsizwa nentombi, omama nobaba ngokunjalo. Usibekele istandard okumele ukuba sihambe ngaso, siphile ngaso. Sabe imvuselelo eyehla ngo-1966 kwamaphumulo, ashintsha impilo, washintsha nathi. He taught us how we ought to conduct ourselves. He instructed us how we must live. A young man, a young woman, in purity, fathers and mothers. He's taught us the standard of revival, that revival that came out, that came down in 1966 at Mapumulo. It changed their lives and it changed our lives as well. Uma istandard sethu kungekho ukuhlangana phakathi kwabafana namantombazane, kube ingxube evangeli, ugcina ungasazi uNkulunkulu ebeke lokho, unamahloni wena? When other young people, they are together, boys and girls, they mix together, they flirt together. How can you be ashamed of God's standard that God has taught us through revival? Mawusuthola ukhanya, wathola ukukhanya, kwakhanyiseleka amehlo akho, kwakhanyiseleka ingqondo yakho, kwakhanyiseleka inhliziyo yakho, phumela ngaphandle, uzobona ukuthi hey, kanti izinto zinje. If you've received that light that enlightened your heart, that enlightened your mind, which made you different because you see things as they are, just go out into the world and see how corrupt things are. Mawuyibona ukuthi uhlukile, jabula, thokoza, tshekula njengethole lesibani. Angifani nabo, angifani nezwe, ngingokaJehova. And if you see that you are different to all the other young people, then leap like a calf released from the stall and jump up and say, "Thank you, God." Praise His name because He saved you and you're different. Angifani nabo, angigqoki njengabo, angiswenki njengabo, nginendlela kaNkulunkulu angikhombise yona okumele sihambe ngayo. Namahloni ngalokho? You live for the Lord. You dress as the Lord has taught you how to dress, not like the world. You behave as the Lord has taught you to behave, not like the world. Are you ashamed of that? Masehlanganela lo mntwana, siyoba isizwe sikaNkulunkulu esihlukile. If we've met, Siyobahlukile nje. If we've met with this child, we'll be God's peculiar nation, different to everybody else, just as we are different. Sokale khuluma, sokale khuluma. You can hear it even when a person speaks. Bona ukuhamba kwakhe. You can see it how that person walks. UkaNkulunkulu. That one belongs to the Lord. Anginenibone nje abanye baneminyaka emincane, kodwa uma uhamba, mhlawumbe insizwa, mhlawumbe kwakuyinsizwa, usubona iqembu nje, khuluma ngekehla, abanye baze bathi yikhehla mfana. And you see some people, how they've been slapped by the world. Person's maybe still young by age, but that person looks worn out and aged. And you see they've been hit by the world. Ubona intombazane isencane, kodwa uyabona ukuthi hayi, isiyigugele nayo, ishaye umhlaba, wayehlafaza, wayehlafaza. When you see a young girl, you see she might be young, but you see she looks worn out. She looks weary and tired. Why? Hit by the world. Nangu wena eqhamuka Kumangala nabantu abanye bayamangala. Uvela saqhawe isiketi. Uvela. Bengabuzi ukuthi uvelaphi. Mhlawumbe uma bekubuza ubona bakubuza wena batshele. Vela basiza abantu. And then people are amazed. If you come along, just like you're from a different planet, you're wearing a skirt, they look like you're an alien. They look at you and say, "Where do you come from?" And then you can boldly say, "I am from KwaSizabantu Mission." Ungabi namahloni ngalokhu uJesu akwenzele khona asenzele khona. Don't be ashamed of that which Jesus has done for you and that which he's done for us. Sikhuluma ngoJesu. Mhlawumbe ngoba Jesu efundisa. We're speaking about Jesus. Maybe we should turn to God's word. Ngokade isahluko sesibili. The Gospel according to Luke, chapter 2. Qala kwesine 24. Verse 41. Incwadi ngokaLuka isahluko sesibili sukela evesini 41. Luke chapter 2, verse 41. Abazali bakhe baya eJerusalema iminyaka yonke umkhosi wePasika. Now his parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. Eseneminyaka 12 bakhuphuka njengokomthetho umkhosi. And when he was 12 years old, they went up according to custom. Sebeziqedile izinsuku ekubuyeni kwabo umntwana uJesu wasala eJerusalema abazali bakhe bengazi. And when the feast was ended, as they were returning, the boy Jesus stayed behind in Jerusalem. His parents did not know it. Bethi ke bona phakathi kwabahambisana nabo bahamba ibanga losuku bamfuna phakathi kwezihlobo nabazana nabo. But supposing him to be in the group, they went a day's journey, but then they began to search for him amongst the relatives and acquaintances. Bengamtholi babuyela eJerusalema bemfuna. Kwathi emva kwezinsuku ezintathu bamfumana ethempelini ehlezi phakathi kwabafundisi ebezwa ebabuza. And when they did not find him, they returned to Jerusalem, searching for him. After 3 days, they found him in the temple, sitting among the teachers, listening to them and asking them questions. Bonke ababemuzwa bamangala ngokuqonda nangokuphendula kwakhe. And all who heard him were amazed at his understanding and his answers. Bathi bembona bamangala. Unina wathi kuye, "Mntanami, usenzeleni okunjena na? Bheka uyihlo nami besikufuna." Kalusizi. And when his parents saw him, they were astonished. And his mother said to him, "Son, why have you treated us so? Behold, your father and I have been searching for you in great distress." Bathi kubo, "Kukanjani? Beningifunelani na? Beningazini ukuthi kumele ukuba ngibe kokukababa na?" And he said to them, "Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my Father's house?" Gcine lapho. Let's end reading there. Thandaza. Nkosi siyacela usibusisele izwi. Lord, we pray that you would bless the reading of your word. Amen. Iyamangalisa indaba kaJesu. This matter concerning the Lord Jesus is amazing. Ngeke usho ukuthi uyayazi. Sewafunda kangakanani ngayo, qonda kangakanani, kuba kusha njalo. Futhi makufika leso sikhathi leso, njengoba kuyisikhathi nje, kuba ngathi ezinye izinto zambuleka kahle. We can never say, well, we know it, we've heard it all, because it always remains new. And when this time of the year comes around and you read this, it's like new things are revealed to one. Njengoba ngeke ngasho ngaphambili, baningi ababelindele inkululeko phansi kwengcindezi ababekuyona, kakhulukazi abaJuda. As I said, there were many that were awaiting their deliverance and being set free, especially the Jews being set free from the yoke of the Romans. Manje masefika lo mntwana babona ukuthi nansi inkululeko, sakhululeka phansi kobugqila, zoshintsha izinto. And so when this child arrived, they said, "Oh, here is our deliverance, here's our Redeemer, now we'll be set free from our slavery." Yebo, kuzoba njalo, yebo, bazokhululeka, kodwa hhayi nje kuphela ngale ndlela abalindele ngayo bona. Yes, it was their redemption, it was their deliverance, but not in the way that they expected. Hhayi ukuthi bona babona nje ukuthi hhayi sakhululeka ejokeni lamaroma, kusho ukuthi impela sesizoyimela nathi. Not that you were just being set free from the yoke of the Romans politically, where they said, "Well, now we'll be independent, we can now reign over ourselves." Kodwa uJesu khona okukhulu kunalokho ayefikela ekuzeni akhona ngakho namanje umoya wakho ongcwele. That there was something much greater, a much greater purpose for which Jesus came, and even today it's that same purpose. Kumele siqonde lento ukuthi uJesu azange akhululeke, azange abe kube mnandi kuyena ebona abantu abangakamkhethi, abangakayinikeli kuyena kuze kube manje. We must understand, Jesus couldn't just be free. Jesus couldn't just take it for granted and just be easy about it if there's still one person who hasn't chosen him, one person who's not been saved. Uma nje wena wedwa ungakayinikele enkosini, yazi ukuthi uhlupheke kangakanani uJesu ngomphefumulo wakho, ubefisa kangakanani ukuba sewuphumile emgodini, sewuphumile ekuhluphekeni, sewuphumile ezonweni zakho, wayinikela kuyena, kwabakhona ukukhanya okukhulu okufinyelela enhliziyweni yakho. If only you are still unsaved, realize the Lord Jesus is in anguish. The Lord Jesus is troubled about your soul. And you so much wishes that you've already been rescued from that pit that you find yourself in, from that miry clay, from that slavery and bondage that you are in, that great light might come in and enlighten you. Ungasitsheli ukuthi wena awukakazi waba sigqila samuntu, awukakazi wena wasebenzela abantu ngaphandle kwenkokhelo, awukwazi uzosinda kuphi hlobo wami. Kumele ukuba kukhanye enhliziyweni ubone izono zakho. Don't say, "I've never been a slave. I've never been enslaved to anybody. I don't know what slavery is." No, that light needs to shine in your heart and that you see your true state. Uma ngabe kungakakhanya enhliziyweni wabona izono zakho lezi ezihlukanisa noNkulunkulu, bekumele uthandaze ukuthi inkosi ngelekelele ingapheli lenkonzo kungakhanyanga mina ukuthi iziphi lezi zono ezingihlukanisa noJesu. And if you don't know what sin is separating you from God and from the Lord Jesus, you ought to pray in your heart and say, "Lord, let this service not come to an end till it's been revealed to me that I may see what it is separating me from you." Nanku umsebenzi kaJesu awufikela ukuhlukanisa nobubi, ukuhlukanisa nezono. Impela ilunga indaba igoqi igoqi zigcwaliswe la kunemigodi khona, kugcwaliswe la kunamagebhugebhu khona, kuhlelekwe. And that is why Jesus came, to set us free from our sin, to save us from our sin, that the valleys may be filled up, that the rough places may be made plain. Njengoba lisho izwi lenkosi, lungisani indlela yenkosi, nenze imikhondo iqonde. Ilokhu uJesu afuna ukuba kwenzeke, hhayi impilo emazombe zombe ngokomoya, hhayi impilo engayi phambili ngokomoya, mhlawumbe usabhajwe nje casuka, ulaka, inzondo, abaqhubu, zonke lezi zinto yizobani uJesu afuna ukusikhulula kuzo. That's what God's word says. Prepare the way for the Lord. Make plain and make straight his pathways. Not that it's up and down and crooked and rough. All of that needs to be leveled. Are there still grudges, hatred, things like that in your life? Those are the things that are stopping the Lord from coming. Kumele ukubasusa manje, sisuse zonke ikhinyabezo, sisuse zonke izinto ezithiya uNkulunkulu eqonde ukuzosindisa nokusiza. Those are the things, those are the rocks, those are the stumbling blocks, those are the hindrances that need to be removed, that the Lord Jesus' glory may be seen, that God can come and save us. Sizwile ngalezi nsuku kwakukhona amadoda amadala oSimiyoni ababehlele ethempelini bethembekile, bebhekile, belindele lesi sikhathi, inkululeko, insindiso kaIsrayeli. We've heard these days about men and women that were already old, like Simon, who was in the temple, and he was awaiting the deliverance of Israel, the redemption of Israel, when Jesus came. Bathi uma befika bese lapha ethempelini belethe le ngane, lethiwa wambamba wamgona, kwasabuye ukuthi nakho bengilindele, nakho befuna umphefumulo wami, ngigonile, ngiphethe, sengibe nale nhlanhla ukuthi ngikubone ngiphathe. And when his parents brought him into the temple and he saw him, the child, he went up to the child and he embraced the child and said, "Oh, my soul, now you can go in peace. Mine eyes have seen the deliverance and the redemption of Israel." Amehlo akhe ahlangana nensindiso abeseyilinda isikhathi eside. Namhlanje kufikile, ubone obekulindelwe umphefumulo wakhe, obekulindelwe amehlo akhe, obekulindelwe inhliziyo yakhe. Uthi sengingafake manje, sekuphelile, sekwanele, sengikutholile bengikufuna, mhlobo wamfunayo. He's been, had been waiting for it for so long, yearning for it. And then that which he'd been waiting for, his eyes saw, and he could embrace the child and said, "Oh, my soul, now you can go in peace, for mine eyes have seen the deliverance of Israel." Friend, what are you seeking? What are you yearning for in your life? Yabona ukuthi lo baba besekwanele, besekutholile akufunayo, besekutholile okufuna umphefumulo wakhe. Sisifezekile isithembiso. You see, that father, that man, he had received what he'd been yearning for, what he had been seeking for. He received it because he had embraced that child. What are you seeking? Sengafa. He said, "I cannot die." Sekwanele. It's enough. Sengibonile insindiso. I've seen that redemption. Leyo wawuyilungiselela abantwana bakho, leyo wawusilungisele yona, sengihlangene nayo, fezekile. That which you had prepared for your children, I've now met up with it. And now I can depart in peace. Sengaphilelana, sengitholile. Said, "What else should I still live for? Because I've received now that which I've been yearning for." Buya masinyane size kithi, wena usutholile lokhu uNkulunkulu asilungisele kona na? Now the question is this: have you received that which God has prepared for us? Sewuhlangene yini nale nsindiso na? Have you met up with this salvation? Sewuhlangene yini naleli vangeli lenkosi yethu uJesu Kristu na? Have you met up with and experienced this gospel of our Lord Jesus Christ? Likhethekile leli vangeli. This gospel is unique. Ukhethekile lo musa kaNkulunkulu. This grace of God is unique. Uyahlukanisa nobubi. And it separates us from evil. Uyahlukanisa nesono. Separates us from sin. Ufuna sihambe ngeqiniso. That you would walk in truth. Obekhuluma amanga ungasakhuluma amanga. The one who spoke lies no longer tells Noma lies. ngabe kuthiwa amanga amhlophe. Even though it would even be white Noma lies. ngabe kuthiwa amanga green. Even though it be green lies. Angabe khona. Even if it's Kodwa yena ufuna ukuhlukanisa namanga. But he separates you from lies. Ufuna ukusikhuluma iqiniso. He wants us to speak the truth. Ngoba sihlangene naleli qiniso uzokhuluma iqiniso. The one who's met up with this truth will speak the truth. Uzokwenza okweqiniso. But he will walk in truth. Uzohamba ngokwenkambiso nangokwentando kaNkulunkulu. And he will walk according to the will of God. Mase kwenele uSimeon wakuthola akuthola. To Simon, it was now enough, Simeon. He said, "It's enough. Now my soul is satisfied." Abantu abadala omunye umama wehlele ethempelini sebe ekhonza lapho suku nemini. And another, Ephila ethempelini sela 84 years ehlala la ethempelini akakutholanga nokuthi athathe isikhathi eside ehlezi nomkakhe ungantombeza ehleli iminyaka emihlanu nje washona yashona indoda iminyaka esikhombisa yashona indoda emva kwalokho wayidlalela ethempelini yonke le. And another old woman who was a prophetess, who was also in the temple. Her husband passed away very quickly after they had got married, and for the rest of her life, she served there in the temple. Akumkhathazanga kwakubuhlungu ngisho angisho kwakubuhlungu kwakubuhlungu ukulahlekelwa indoda yakhe kodwa ngibona ngathi kwamsindisa kwampholisa izilonda ukuhlala kwakhe ethempelini ekhonza inkosi. It wasn't easy for her. It must have been painful losing her husband at such a young age. But being in the temple, that helped her to heal those wounds nokukhonza lapha ethempelini iminyaka eminingi kangaka and to serve there in the temple for many years. Kodwa wahlala wahlalela nje ukuthi ngiyasebenza ngisebenzela inkosi ngiyakhonza ngisikhonzi ngakho ngizothembeka kulokho. But she remained there in the temple, satisfied to just be a servant of the Lord, serving in the temple. Niyabona yini bazalwane ukuthi kumnandi kangakanani khonza inkosi ukwenza izinto ey'thandwa uNkulunkulu hhayi efiswa wuwe hhayi ethandwa yini kodwa ngenza lokho okuyintando. Do you see, brethren, how wonderful it is when a person wants to serve God and that's all that his life revolves around, not serving themselves, not pleasing themselves, but pleasing the Lord. Hhayi futhi ukwenza ngoba ngathi uyahudulwa ncengiwe ngeke benze lutho ngaphandle kwami yazi mina abantu abashayisiwa ngalokho abathi zonke ngibona mase kunje kumina futhi kuyoba njani mase ngihambile kuyoba njani osala osala behlupheka njani wami mhlobo wami ushaye phansi unamandla umsebenzi kaNkulunkulu azikho izinto eziyonakala ngoba sekuhambe wena. And not that you have got to be dragged along and pushed along like a wheelbarrow and they've got to really force you to do things. You say, "Oh, they're so dependent upon me, they wouldn't be able to do anything without me. Oh, I want to see if I'm no longer there, how they going to suffer?" No, my friend, that's a lie. This is God's work. God's work doesn't depend on you. And don't think like that, that God's work depends on you and cannot do anything without you. Igama lakhe uNkulunkulu wenza akuthandayo ngesikhathi esithandayo nabantu abathandayo. God does what He wants to do with whoever He wants to do it, whenever He wants to do it. Angena ngenxa yesikhathi siyaphambili. Now, because of time, let me go to the next point. Sukela lana manje uJesu seneminyaka u-12 Now we shumi nambili. Go get there where Jesus was 12 years old. Kuthiwa abazali bakhe bebehamba njalo beye enkosini le-Asiva njalo ngonyaka bekhuphukela eJerusalem. And his parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. Wakushaya shaya leso sikhathi-ke sokuthi bamthathe naye bahambe naye ebukhosini leyo. And now, as he was 12 years old, the time came around again, and they took him with them. Kuthiwa saphelela isikhathi lapha kulo bukhosi sekumele ukuthi babuyele ekhaya. And when the feast was ended, it was the time for them now to return back home. Kuyahanjwa-ke kubuyele emuva emakhaya. And so they were traveling along in a group to go back home. UJesu uyanyamalala akasabonakali phambi kwamehlo abazali bakhe. And his parents didn't see him, he wasn't there with them in front of their eyes. Bakhathazeke bethi mhlawumbe useyihlotsheni nani nani, babuze ehlotsheni, akatholakali. And they just supposed, they just assumed that he was in the group with the other relatives. But when they started seeking for him, they didn't find him. Bakhathazeke, abamtholi. They were troubled, they didn't find him. Futhi ngosuku lwesithathu bamthola ngoba kwade babuyele emuva eJerusalem bemfuna. And then they had to turn around, go back to Jerusalem, and found him only after 3 days. Uma bemthola, bamthola ubusy abafundisi. When they found him busy there with the teachers of the law. Hawu, umama wakhe mayembona ngathi uyethuka. Hawu, ndodana, mntanami, senzelani into ebuhlungu kangaka? And his mother, when she saw him, she was surprised. He said, "My son, why did you do that to us? Uyenza kanjani le nto ungasitshelanga? Uyisho kanye nami, sikhathazekile. Why did you do this? Why did you treat us like this? We've been troubled about you." Impendulo yakhe uthi kanje. And he said, "Why, mother? Bengamele yini ukuthi ngibe busy, ngibe kulokho ngokuthanda ubaba na? Did you not know that I must be at my father's house, busy with his business? Beningazini ukuthi kumele ukuba ngibe kukababa na? Did you not realize I must be about my father's business?" Kodwa kuthiwa lokho abantu abaqondanga kahle ukuthi mhlawumbe ukuthini isho ukuthini. But it seems like they didn't quite grasp it, what he meant by that. Yes. Uthando esinalo ngalokho esikuthandayo siyotholakala kukho. That love that we have, that which is the passion in our lives, we'll be busy with that. Uma simthanda uJesu, simthanda uNkulunkulu, siyofunyanwa sikokwakhe ngaso sonke isikhathi. If we love the Lord Jesus and we have a passion about him, we'll be found busy with his work at all times. Uma sithanda inkosi yethu, sazi ukuthi yafa yayidela ngenxa yethu, siyamthanda, siyotholakala kokwakhe, hayi kokwethu. If we love the Lord Jesus, knowing he died on the cross for us to save us, we'll be busy with his things, not our own things. Asiyukutholakala sibusy nokwasezweni okungasikhona kwalokho sibizelwe khona uNkulunkulu esifunela khona. We will not be busy and found busy with the things of the world, those things that God has never called us to. Mhlobo wami, ma wena utholakala ungasekho kokwenkosi, ugaxele ey'ntweni zasezweni, usitshela ngokusobala ukuthi uthando lukaJesu lumncane kangakanani empilweni yakho. And friend, if you are no longer found with God's business, but you are found in getting yourself entangled with the things of this world and the business of this world, you are showing us that that love of the Lord Jesus in your life is very small. Ungasho ukuthi ngigaxele ngiyithole sengila, cha cha cha, ugaxele kuleyo nto ngoba vele uyayithanda, iyona oyifisayo, yikho uyithola ukubhashwe kuyona, hayi ukuthi nje kwenzeke nge-mistake. Don't say, no, I just got entangled with that because I found myself in those conditions and circumstances. No, you are there because that's in any case what your heart likes, and that's why you're busy with it. Ungasitsheli mzalwane, hayi ngibona sengigaxele nje lana ey'thombeni zabankulu, sengilibele pornography, impela bemaqondi, uyayithanda. Don't tell us, oh, I just by mistake got entangled in pornography. I didn't intend it, but now I got caught up in that. No, that's not the truth. Futhi nokulungisa kwakho nje uma usitshela ukuthi hayi bengingaqondile, ngibona nje usaqamba amanga khona lo, yikho ungakhululeki. And you tell us, no, it was by mistake, I didn't intend it. By confessing like that, that's the reason why you don't get Awusho freedom. ngani ukuthi uthando lwami lusezweni, uthando lwami kuleli lezinto, yikho ngibhashwe kanje. La uthando lukhona nenhliziyo yakhe ikhona. Confess it. The reason why you're involved in that, the reason why you got entangled in that, the reason why you're busy with those things, that is what your heart longs for, and that's what you like. Nangu Jesu Unyamalele kubazali bakhe, bayamfuna, bamthola phi? La inhliziyo yakhe ikhona. So here's Jesus, he disappeared, his parents didn't find him. Eventually they found him. Where did they find him? They found him busy with that which he had a passion for in his life. Bamthola ubhizi nabafundisi, bambuza imibuzo, uyaphendula, bayamangala ngokuhlakanipha kwakhe. And they found him there with the teachers and answering them questions and asking questions, busy with that which he was involved in. Wayizwele esekhaya, wayizwele ekhululekile ukuba-ke ahlale la ethempelini kunohamba lahanjwa abazali bakhe bezohamba naye. That is where he felt at home. That where he was at ease, rather than returning home with his parents. Ibhajweni wena inhliziyo yakho? Now, where is your heart? Where did your heart get stuck? Ukuphi ngokomoya? Where are you spiritually? Ubanjwe ubhajwephi? Where have you got stuck? Ubhajwephi? Where did you get stuck? Yazi uqela kukhona lezi zinto zomculo okuthiwa amakhesethi, bakuhamba hamba hamba ikhasethi imbajwe, ngiyaxele akusayeki phambili. Bayakhumbula ababekhona ngenkathi amakhasethi, abanye sebefika ngisekho lokho. Kufana nathi abanye khona abakuthiwa amagilamhlobo, abanye bazalwe ngasekho amagilamhlobo. So, you get these tapes, audio tapes. Some of you don't even know that anymore, but previously you got those audio tapes, and sometimes you'd play it, you'd play the audio tape, and then somewhere it would get stuck, and you even got gramophone, these records, and even those would get stuck in one place and play over and over at the same place. Sikhona singakufunda la, umuntu empilweni yakhe kuhambe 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 siyagaxela izinto, akusayeki phambili, phakathi liyanqamuka ithi iyanqamuka itheyiphu le, noma ngabe ingaphumelele gcina isilungisekile, kodwa seyohlala kukhona ukuhixihixi lapho iyabhajwa khona. And that's how some people's lives are. You see them going forward, making progress, and at some place they get stuck. And maybe to such an extent that that tape even gets broken and gets snapped off, and you see, oh my, it's a disaster. Uthi kanjani, bengingamele yini ukuthi ngibe kulokho okukababa na? He said, "Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my Father's house?" Yini sikhona thina la emhlabeni? Siphi isizathu? Why are you on earth at this time? What is your purpose and your reason for living? Uyaqonda ukuthi uyini uNkulunkulu afuna kuwena akubizele khona la emhlabeni? Do you know why God has placed you on earth, what He's called you to? Uyayazi intando kaNkulunkulu ngawe ube khona la evangelini? Do you know the will of God why you are here in the gospel? Ma usevangeli ukukho kaNkulunkulu na? If you're in the gospel, are you busy in God's house? Ngoba kungenzeka ngesinye isikhathi ube khona evangelini ngathi ube busy ney'nto zakho. Because it might be that you're in the gospel, but you're busy with your own things. Ngoba khona abanjalo, hayi ngibamela olimela ivangeli ngenza khona, kodwa mhlawumbe 90% wesikhathi sakhe usichitha ngey'nto zakhe, hhayi kaNkulunkulu. Because you find people that say, "I'm in the gospel," but if you look carefully, 90% of his time he spends on things that are his own things and not the gospel. Ukukho yini okaNkulunkulu na, hhayi okwakho? Are you found in God's business, not your own? Ujesu uthi, hhayi, bengifunelani lezo ndawo lezo? Anazi ukuthi kumele ukuthi ngibe kokababa na? Jesus said, "Why were you looking for me in those places? Did you not know it must be in my Father's house?" Uyabona ukuthi ukushisekela indlu kababa kuyamudla ngaphakathi kuye. You see that zeal for God's house that consumed him from within. Akadingi kulandelwa, akadingi ukulokhu kubonakala ukuthi wenzani, ukukho ukukho ngenhliziyo yakhe, ngengqondo yakhe, ngomphefumulo wakhe. He didn't have to be followed after to see what he was busy with, where he was. No, with his whole mind, with his whole heart, with all his soul, he was in God's work. Inhliziyo yakhe iphelelisiwe kokaNkulunkulu. Qobo wami sikukho lokho thina na? His heart was perfect in God's work and he was satisfied there. Is that where you are? Iyinkosi yamakhosi lena esiyilandelayo esibizwa ngegama lokuthi singamaKristu ngoba silandela yena nalo uhlobo lomuntu esimlandelayo. We've got the Lord of Lords, the King of Kings. He has been born for us. He is the ray of light. He's the one that we are following. Kuthiwa ukhamba lifuze ibhiza. Now, in Zulu they say the small pot takes after the big pot. Hey, ukhamba Thobash, ukhamba lifuza ibhiza. So the small pot takes after the big pot. The apple doesn't fall far from the tree. Kusho ukuthi lokho kwenziwa ibhiza letholakala ukhamba tholakale benza khona lokho. So if that's true, and you are part of that, then it should be seen in your life. Yes, that small pot is doing the same thing that the big pot is doing. Singenzi uphambene, singenzi okuthandwa yithi, kakhulukazi bazalwane ingqondo yethu iyasusa kulokho okuthandwa uNkulunkulu. Not that we're busy with our own things. Our mind very often can distract us and draw us away from God's things. Uthi uJesu kanje beningifunelani na beningazi yini ukuthi kumele ukuba ngibe kokababa na? And Jesus said, "Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my Father's house?" Ngelinye ilanga uthi ngimele ukwenza umsebenzi walowo ongithumileyo sesemini ngoba kusukusibuhlwa lapho ngidingeka ukuthi kusebenze. And Jesus another time said, "I must be busy with my Father's work while it's still day, because the night is coming when no man can work." Khona isikhathi sokuhlwa, sikhona isikhathi sokumnyama la ngeke sikwazi ukusebenza kodwa kusesemini bekufuneka sifake amandla sisebenze kusenesikhathi. Yes, night time is coming when no man can work, but while it's still day, we need to be working and doing God's work. Uma kusesemini bekufuneka sihambe njengabantwana bemini ungatholakali kusemini kodwa kuhlwe ithina ngokomoya. And if we are children of the light, we need to work, walk in that light, and not that things of darkness are found in our lives. Jesu utholakala ekulokhu kwalo lokhu abizelwe khona athunyelwe khona nalokhu akuthandayo. Jesus was found busy with that for which he was called, and busy with that for which he was sent, and busy with that for which he had a passion and loved. Eneminyaka emingaki? Eyishumi. How many years? How old was he? 12 years old. Shisekele. But zealous for the gospel, Shisekele uJesu. Zealous for the Lord Jesus. Angazi ukuthi ushisekela kuphi wena mntwana una 12 years. I don't know you who are 12 years old, my child, what you are zealous for. Kodwa mhlawumbe ngeke ngifundekele iy'ngane ngithi ingane enga-12 years ngoba uthola nabantu abadala benza imisebenzi yey'ngane enga-12 years. Maybe I'm addressing this to 12-year-old, but maybe I must address the adults, because you find adults who are adults, but they're busy with things of 12 years old. Umbone umuntu omdala ukuthi hawu, kodwa wena umdala umdala mawungaka watholakala ey'ntweni zey'ngane yini uma sebonakala elizweni mafica umuntu esendaweni ongekho. And you find an older person, an adult, when you see what they're spending their time on, what they're busy with, it's something that you would expect a 12-year-old person to be busy with. That's how things are when your heart has gone off the way. Inkinga ehlaselwe ingane ubona umuntu omdala naye uhlaselwe yiyo ingane ihlaselwa zingane nomuntu omdala uhlaselwa zingane konakeleni sifuze bani ngoba lo simlandelayo inkosi yokunqoba le inkosi yamandla le ekhomba indlela okumele ukuba sihambe. You find a 12-year-old or children with certain problems, and then everyone has got the same problems. The same things that attack young people, attack attacks an older person. Even lust, the young person is attacked by lust, the older person is same. Where did things go wrong? Ngijabuliswa indawo atholakala ke kuyona uJesu Lapis hayi. Noma bemthatha abazali akamelelanga nabo, kodwa kuyabonakala ukuthi wayethanda ukuba laphaya. Kwakusemnandi ayithola imibuzo ababuza yona, iy'mpendulo ababemnikeza zona, bayibonela nabo ukuthi cha, olunye uhlobo lwengane lena esibuzanayo nayo lembuzo esinayo. And I rejoice when I see where they found Jesus, and when they asked him to go with him, he didn't resist that. He submitted to them. But that was the place where he wanted to be. And they were amazed where the Lord Jesus was asking questions and listening to the teachers. That was what Jesus loved. Bangwele emva kancane, uMariya wayebusisekile kakhulu. And if we go a little bit back concerning Mary, uMariya wayebusisekile lokho. that she was truly blessed. Yikho ethi ubusisiwe wesifazane. And she was told and hailed out that blessed are you amongst women. Impela wayengubusisekile wesifazane. And indeed, she was truly blessed amongst women. Ukuthwala inkosi yamakhosi. To carry the Lord of Lords. Konke okwenzeka kuJesu kwenzeka kuye. All that which happened to Jesus happened to her. Fana naye uElizabeth, naye wayebusisekile ethulelwa ingane ayithwele, uthi isesesiswini sikanina izothola umoya ongcwele. Sobala uma ingane ithola umoya ongcwele esiswini, kusho ukuthi nomama uzohluleka kanjani ukuyithola le nhlanhla etholwa ingane ngalesi sikhathi? Likewise with Elizabeth, she was blessed to carry the child that she was carrying, and he was filled with the Holy Spirit from her womb. How can it be that the child was filled with the Holy Spirit and she wasn't filled with the Holy Spirit? Bathola inhlanhla yokusondela eduze kwenkosi nokuhamba nayo nokubona imiphumela ukuthi masimkhonza kuze kube sekupheleni, impela kusho ukuthi uNkulunkulu usizile. And so she too must have received the Holy Spirit. And so she served the Lord, following him, being filled with the Holy Spirit. uMariya wahlangana nezinto ezinhle nezibuhlungu zenzeka phambi. Mary, she met up with many things, some of them wonderful and some of them very heartbreaking and terrible. Noma nokuthwala umsindisi azayozala, kuyajatshulwa, kuyaculwa, kuhle. And carrying the child, giving birth to the child, there was glory, there was singing, there was rejoicing. It was wonderful. Kodwa buka manje lapha inkemba idabula kowabo umphefumulo, ekugcineni sekumele abuke konke lokho omzimba kangaka okwabe kwenzeka ngoJesu, ekubuka hhayi ukuthi umfanekiso, ukusuka nokuhlala kwendaba kuze kuyoba sengqini. And then later on, the sword piercing her soul, because she had to observe, she was involved, she had to look on all that trouble, all that heartache and sorrow that the Lord Jesus had to go through, that persecution, and all that until he died on the cross. It wasn't something was just an illustration to her. She saw it with her very own eyes. Ukubuka lokho kuhlupheka nokucindezeleka nokushaywa nakho konke kukodwa nje kwangambulala umqede uMariya, kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu wemnikeza amandla kusukela ekuqaleni angaleso sikhathi wakwazi ukuyimela le ndaba. And even that, where the Lord Jesus was chastised, where he was crucified, where he was tortured, all of that, that could have ended her. But the Lord must have given her special grace and special strength to be able to endure that from the beginning. Ukhula kona akubonayo kuhle, ukhula kubonayo okwakunzima. Kodwa nokho noma kwakunzima, kwakusidabulisa kulowo mlilo ukuba sihlangane nensindiso ngale kwalokho. Great were the things that her eyes observed and that she witnessed, some of them wonderful, some of them very difficult. But all of that is part of that fire, part of that purification of the Lord through which we need to go through to receive salvation. Singabantwana namhlanje bakaNkulunkulu abagezwe ngalo leli gazi likaJesu. Kumele kugcwale ukuphila, gcwale intokozo ukuthi singabasindisiweyo. And today we are God's children, sanctified, cleansed, purified through His blood, and we need to have that joy in our lives that we belong to Him. Nomahluko ngale ngalomsindisi esimkhozayo. We should have no shame concerning this Savior whom we are serving. Kumele obala uma ngabe khona ongakwenzanga ngesikhathi esidlule okuhle okumele ukuthi ukwenze, qala asikwenze, asiqhubeke siyikhonze iNkosi. Come out into the open. And if there were things that you had to do for the Lord in the past that you haven't done, good that you've left undone, then start doing it today. Funda ukuthi kuyini ukuyidela, kuyini ukumsebenzela uNkulunkulu. Abanye noma uNkulunkulu ebabiza abezwa ngoba phambili ibona kuhamba imali, bafuna la bezohola khona. Ubalekelana nobizo obizwa ngalo ngoba ubona ukuthi uzodlala nani nani. Ekugcineni uNkulunkulu uzokubuza ngazo zonke lezo zinto. Learn to deny yourself. Learn to serve the Lord, what it means to serve the Lord. Some people don't know what it means to serve Him. To them, money is the most important thing. That's what they run after. But in the end, God will ask you to give an account of all that which you did. Babe babaningi bambuza bathi, "Nkosi, makunje kumele ukuthi senze njani?" Some say, "Well, if things are like this now, Lord, what must we do?" Jesu uthe, "Vezani izithelo zokuphenduka." And Jesus says, "Bear forth the fruit of repentance." Waphendula wathi kubo, "Onezingubo ezimbili akamuphi ongenayo." Jesus Naye said, nokudla enze njalo. "That one who's got two cloaks and garments, let him give to the one who doesn't have." Ngiyamuzwa uJesu. Do you hear what Jesus says? Angingajabulisi ukuthi ngamajazi ayishumi ekhabetheni kukhona ohambe egodola. Ma unejazi kufanele sibili le nikeze omunye usangagodoli. Don't be so happy, "Well, I've got 10 jackets in my cupboard hanging there, and somebody else is dying of cold." No, give to that one who doesn't have. Baphinde bambuza futhi abathelisi bana babefuna ukubhabhadisa. Wathi kubo, "Mfundisi, kuyakwenzani na?" Wathi kubo, "Ningabizi lutho ngaphezu kwezinto kwenikumiselweyo." And the tax collectors, they said, "What about us? What must we do?" And he said to them, "Don't charge more than what you have to charge." UJesu wayelwa ne-corruption, uyezwa nina, wayengafuni abantu bakhokhise izinto engaphezu kwalokho okumele bakhokhe. You see how Jesus was against corruption? He didn't want them to pay more than what they ought to pay. Namabutho ambuza, "Thina-ke sizakwenzani na?" Wathi kubo, "Ningamuki umuntu lutho lutho ngendluzula, ningamgxabheleli, yaneliswani inkokhelo inkokhelo zenu." And the soldiers came to him and they said, "What must we do?" And he said to them, "Don't take anything from anybody else by force and be satisfied with your pay." Akuphele ukukhohlakala, akuphele ukuthi utshaje izinto ngaphezu kwalokho kumele utshaje, akuphele ukuthi usizakale ngabanye abantu. UJesu wayefuna ukuthi kwenzeke ukulunga nobulungiswa ukhona yonke into abantu abayenzayo noma ngabe usiphi isikhundla. And so let corruption come to an end. Stop taking anything unlawfully from anybody more than what you have to. You see, with the Lord Jesus, he wanted justice and he wanted that which is righteous. Namanje uJesu ulindele i-justice. phakathi kwabantwana bakhe. And even today, Jesus expects justice between his children. Lo benza okubi akuyeke okubi, benze okuhle manje. And the one who did that which was wrong and evil, let him stop with that and start doing what is right. Lo bengayikhonza inkosi aqale manje ukuyikhonza inkosi. And those who didn't serve the Lord, start now to serve the Lord. Lo belibele into zakhe akakuyeke lokho manje. Nanku umsebenzi omkhulu kaNkulunkulu ophambi kwamehlo ethu. And you're busy with your own things and your own business. Stop with that now and pay attention to this most important business, God's business. Yiba sebhizinisini kaNkulunkulu, yenza lokhu uNkulunkulu akubambele khona nakakubizele khona. Be busy with God's business and be in his house. Be busy with that of which he's taken hold of you and which he's called you to. Nangu uJesu busy ngokwevangeli, silandela yena, ake sibe busy nathi ngevangeli. Yeah, Jesus was busy with the gospel. Let's follow him and also be busy with the gospel. The Lord one day said, "Wide is the gate and broad the way for those that are headed for destruction, and many there are that walk upon it." Inkosi uJesu ngelinye ilanga yakhuluma amazwi ukuthi kungenzeka ukuthi empilweni abanye beyishaya indiva indaba yakhe uthothi noma beyizwa ikhulunywa kodwa bayinyathela ngeenyawo. But he says, "Small is the gate and narrow the path that leads to life, and few there are that are found on it." Lincane isango eliyisa ekuphileni nokho ibanzi indlela eyisa ekubhujisweni, bambalwa abayifumanayo leyo ndlela esiholela ekuphileni. We are called here by the Lord of Lords and King of Kings. Haven't you responded? Sibizwa inkosi yamakhosi, kumele kube khona isinyathelo esisithathayo, kube khona esikwenzayo. And I see that this is a message especially to the young ones. You've heard Jesus, a 12-year-old, busy in his father's house. Uma ngubuka lo mbiko uqondene kakhulu nalabo abasebasha, siyabona la isibonelo senkosi yethu uJesu Kristu esemncane eseneminyaka eyishumi nambili, kodwa wenza lokho okuyintando kaNkulunkulu. We have been challenged. Have you maybe spent your life and not been busy with that which was God's plan for your life? Sesiphoselwe inselelo la, kungenzeka ukuthi empilweni yakho wenze lokho uNkulunkulu angakubizelanga khona, wasuka kulokho okuyintando kaNkulunkulu ngempilo yakho. We've heard we're coming to the end of the year. Sizwile ukuthi sesibheke ekuphethweni konyaka. We've heard Simeon took up that child and said, "Lord, now you are letting your servant depart in peace as you have promised." Sizwile lapho uSimiyoni eyiphatha lengane, emphatha lomntwana onguKristu, wakhipha lawo mazwi wathi, "Nkosi, manje inceku yakho isingamuka ngokuthula." Will you have to depart from this world not having seen this child? Akumele uvume ukuthi nawe kuze kufike isikhathi sokuthi udlule kulomhlaba ungakahlangani, ungakayiphathi lengane, lomntwana onguKristu. And that because of this child you are ready to depart from this earth. Kodwa uma usuhlangene naye, usumphethe, usumbambile lo mntwana ngoKristu, lapho sesingasho ukuthi usukulungeleke ukuthi wemuke wedlule kulomhlaba. Have you maybe long hardened your heart? Can't you hear his call? What more do you want to hear? Kungenzeka ukuthi sekuyisikhathi eside uyiqinisile inhliziyo yakho. Ikuphi okunye ofisa ukuthi ukuzwe nanga phezu kwalokho sokuzwile ngalomntwana? We are going to the end. Every day passes, and we are getting closer to the end. Sesiya ngasekuphethweni kwezinto, usuku nosuku uma ludlula luchaza ukuthi siyasondela ekupheleni kwezinto. Do you want your end to be glorious with Jesus, with the Christ child in your arms? Awuthandi yini wena ukuthi isiphetho sakho kube isiphetho esihle esinenkazimulo unaye lo mntwana umbambile ezingalweni zakho? We have heard what we need to do. Sesizwile lokho okufanele ukuthi sikwenze. Take Jesus into your home. Let that be the house of the Lord. Muthathe lo Jesu ubuyele naye ekhaya lakho, ikhaya lakho liguquke liphenduke libe yikhaya likaNkuluNkulu, that others can find salvation in your house. And if you don't have a house, through your life, that you can have a heart Abanye bengamthola lo mntwana ngoKristu ekhaya lakho. Uma ungenalo ikhaya, ngempilo yakho bengakwazi ukuthi bemthole ngenxa yokuthi ukhona enhliziyweni yakho. Let us pray. Sithandaze. Lord, we stand amazed at Nkosi, your speaking. Nkosi, simi simangele ngendlela okhuluma ngayo. We can just stop speaking and listen and take to heart what you have told us individually. Kube sengathi singama ukukhuluma kodwa sithathe lokho osukukhulumile sikufake enhliziyweni zethu kumuntu ngamunye ngamunye. We do not want to stand guilty at the end, having to cry out, "I have lost, lost all that Christ had in store for me." Asithandi ukuthi ekugcineni sizwele singabantu abalahlwa onembeza size sikhale sithi silahlekelwe yikho konke lokho uKristu abe nakho ngathi. Help us to hurry to the place of refuge, that fountain where we can be washed, that we can be saved to the uttermost. Sisize kuba sibalekele enqabeni yokuphephela kulowo mthombo ongasihlanza usihlanze ngokupheleleyo. That we will not spend another day without Jesus guiding us, being in us, and producing a life that is filled with your Spirit and your guidance. Ukuze izimpilo zethu zibe izimpilo eziveza isithelo esichichimayo esiveza nesikhombisa ukuholwa nguKristu. We ask that as we part, that you would be with us, that we might be found in that place which you have prepared for us. Siyacela ukuthi namanje sesisohlukana ube kanye nathi ukuze ngasikhathi zonke sitholwe sikuyo leyo ndawo osilungiselele yona. Grant this, Lord Jesus, through your mercy. Siyacela Nkosi Jesu siphe lokhu ngenxa yomusa wakho. Amen.